Yeah. Izolo behleli nawe bo, ngiphethe imali sekuhlaba bo, namhlanje uyangibaleka wena, ngithi namhlanje uyangibaleka wena. Izolo behleli nawe bo, siphuza kamnandi sikuhlaba bo, namhlanje uyangibaleka wena, ngithi namhlanje uyangibaleka, yeah. Yabaleka bu, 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 yabaleka. Nami ngiyabaleka bu, nami ngiyabaleka bu, yeah. Nami ngiyabaleka bo, nami ngiyabaleka bo, yeah. Yabaleka bo, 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 yabaleka bo. Uhleli nawe jo, namhlanje usuhleli nabanye yo. Ngithi kanti wena unjani na, yangani na, ngiphethe nemali usuzenza nomngane wami, bese uyangi-ayina. Abafana nawe sabiza ama-fake. Abanjengawe mina ngizwane nabo only wanna take. Noma inini ngiphethe ibhodlela ibhiya ngakimidlalela kude. Avele uvume, alingubuye, alingubuye. Yabaleka, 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 oh yabaleka, yabaleka, oh yabaleka, yabaleka, oh yabaleka. Solo lokhu bewunami, kodwa manje usunaloya ya, phela manje usunemali, wasabonakala udlule eceleni kwami, sasizophela imali, kuphela ukuhambela phezulu ubuyele phansi. Bambe nangu uyabaleka, bengiphila naye lona ngitho wakwethu, bengithi umngani wami ivili liyajika, ngimbize ntwana yami manje kuyaphika okubi kokuhle, ngiyanyula mawuthola iphi uphuma kimi yozala nkomoyi. No matter what, solo besiphuza imali yami, manje uyangidouble crosser. No matter what, nami ngizogcwala le cup, shaya ama four fingers girl. Uhleli ephaphu umhlaba bo, mangithi ngiyafona uyangidropa wena, mangithi ngiyafona uyangidropa wena, yeah. Ngike ngakubona bo, uhleli ephaphu umhlaba wena, mangithi ngiyafona uyangidropa bo, mangithi ngiyafona uyangidropa bo, yeah. Yabaleka, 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 oh yabaleka, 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 oh yabaleka. Yabaleka, yabaleka, oh yabaleka, yabaleka, oh yabaleka, yabaleka, oh yeah. Sanibona emakhaya. Sho bafethu, ngibingelela umbulelo usivungqane igosola loshuni. Umuntu ovalile ngaloshuni la eMandeni. Bafethu ngiyabonga kubaphathi nabahleli mfethu abangibizile ukuthi nami ngizoyibonakalisa la eMandeni. Ngiyilunga leMandeni. So bafethu siyabonga kakhulu ukuthi ni ngikwazi nani ukuthi sinisivezele la, ngiyabonga. Ayi uhamba nami ngu Toxic M, mina nami ngisuka khona le eMandeni. So nje makuphela inyanga nge-31 ngizokhipha i-EP, Sunrise EP. Ngisacela. Uyeza umbulani umbulela isivungqane iphime phela lenyanga. Stay tuned. Siyabonga. Ah, ngitholakala Facebook, ngiyatholakala umbulele isivungqane, Instagram umbulele isivungqane futhi. Ah, bafethu, ngicela nje support, sure. Sure. Ya, hayi, nami EP yami zophuma khona ekupheleni kwenyanga, i-Sunrise EP. Mfethu, cela support strong, bafethu. Siyithokozele i-support yenu. Simandeni. You know what? Let's do it like this. Yeah. Mandeni lockdown. Ngithi mthanda umuntu, ngicela ume lapho ma. Mina ngiyakuthanda ntombi, oh yeah, I hope you understand. Ngithi duhlu mntana umuntu, ngicela ume lapho ma. Mina ngiyakuthanda ma, oh yeah, I hope you understand. Uthando njalo ntokazi, ngikuthanda usesemncane ubungazi. Cela hlale phansi khulisane. Yebo ngithuku kodwa nginamaphutha. Awuphela ukhohlwa ba, cabangela imizwa yakho. Abantu bokwenzela, awuhlale phansi ujule ngathi. Kodwa yamandomineta, ngifuna ukuthi wena ungowami. Lesi sandla sakho njengoba ungubaba, originally wena cela nje ungithande. Mntana umuntu, ngicela ume lapho ma. Mina ngiyakuthanda ntombi, oh yeah, I hope you understand. Ngithi duhlu mntana umuntu, ngicela ume lapho ma. Mina ngiyakuthanda ma, oh yeah, I hope you understand. Ngimthande sesemncane, useze wakhula nje. Funa ukubeka amabili amathathu kuye, vele vume nje. Lawo masini muhle kangibuke, fulathela kanjani kodwa ungibambe. Ukhule ngakithi ngiyakwazi udala uthaba iyale, yeah. Angikwazi nakuyibamba, mawuqhamuka ngiyafila. Nalezo iface vele ehlathini zakhe, vele kuthi angikhule, vele kuthi angibuyele esibayeni, esibayeni. Jamlutho matibila abawele, abawele. Ngikuthanda usesemncane, ususe wakhula nje. Awe. Eish. Ngiyathanda mntana umuntu, ngiyathanda mntana umuntu. Ngikuthanda usesemncane, ususe wakhula nje. Awe. Eish. Ngiyathanda mntana umuntu, ngiyathanda mntana umuntu.